1 Samuel 16 verse 1. And the Lord said unto Samuel, How long wilt thou mourn for Saul, seeing I have rejected him from reigning over Israel? Fill thine horn with oil and go. I will send thee to Jesse the Bethlehemite, for I have provided Unqobile osifa enkingeni. Sanaba ngo Martin Luther nowenqabile thou Julius Caesar. New King James Version. Nisikhiphe ko thou thee thou do. Malibonge igama lenkosi. No immediate team sikusigaxalisayo. 1 Samuel 16 verse 1. Now the Lord said to Samuel, How long will you mourn for Saul, seeing I have rejected him from reigning over Israel? Fill your horn with oil and go. I am sending you to Jesse the Bethlehemite, for I have provided myself a king among his sons. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha. Uhambe shona sokugcwalisa uphondo lwakho ngamafutha. Mayithula umakhelwane wenza into elula uncela umshololo umlekelelo ba kungenza ukuthi unezathu eziserious engimenza ngakwazi ukusho. Shona uthi ngigcwalisa uphondo lwakho ngamafutha. Mesethi ko uhambe ngiyakuthuma kuJese eBethlehem ngokuba ngizibonele inkosi phakathi kwamadodana akhe. Somebody say amen. Ngicela sifundeni uverses number 13 dear. Fund verse number 13. Verse 13. Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. So Samuel arose and went to Ramah. Yeah, then Samuel took the horn of oil and anointed. Samuel wayesethatha uphondo lwamafutha wamgcoba phakathi kwabafowabo bashonza ukuthi wamgcoba phakathi kwabafowabo. Then the good Bible says umoya kaJehova wehlela phezulu kukaDavide ngamandla. Lalela ngifuna ubone le outcome liphuma phi. Masithi iBhayibheli kusukela ngalolo suku kuya phambili. Somebody say amen. Ashon song ukuthi kusukela ngalolo suku kuya phambili. Sizokubonana later ke shortly ukuthi enye ama mistakes kaGoliath ukuthi uqhamuke chapter number 17. Goliath umosha ukuthi aqhamuke chapter number 17 kanti lento iyenzeka chapter number 16. Their conclusion yalela verse lithi kusukela ngaloso sikhathi kuya le phambili. The Spirit of the Lord came upon David from that day forward. So kusukela manje chapter wangena kwenye chapter entsha uDavid after lawa amafutha emva kwalelo wagcobo wangena kwi chapter entsha impilo yakhe. So zonke ke izinto bese zenzeka after that bese kufanele ke sizibuke very close. Ngifuna sithandazeni ke bathandekayo. Namhlanje uyangibona kancane ukuthi ngifuna ukukhuluma ngamandla ogcobo. Uyangizwa kancane ukuthi ngifuna ukukhuluma ngamandla eanointing. Somebody say anointing. But kunezinto engifuna sizibuke sithathe uDavid njengomunye wabantu abayi good example yabantu abahlelwe ugcobo likaNkulunkulu ngaphezulu kwempilo yabo. Masikhuluma ngogcobo sikhuluma ngamafutha. Kamoya ongcwele ehlela phezulu komuntu emnikeza amandla okwenza into angenawo amandla ukuthi angayenza uma engekho. Should be enablement. Masikhuluma ngogcobo sikhuluma ngeability ngamandla
owanikezwa umoya engcwele akwenza ukwazi ukwenza into noma iassignment yakho ongeke ukwazi ukuyenza iassignment yakho iphumelele uma kuthiwa awekho. There's no amen here. Masikhuluma nge-anointing, sikhuluma nge-divine empowerment noma grace empowerment. Umusa kaNkulunkulu obaphezulu kwempilo yakho okulekelelayo ukusizayo ukuthi ukwazi uku-achieve nokwenza into task ne-assignment uNkulunkulu akunikeza yona. So uma kungakafiki ugcobo ngisho ungazama ukwenza izinto awukwazi ukuphumelela. Akusho umuntu ongenayo anointing akenzi lutho, uyenza ukuthi ama results ahlale ethi wonke negative. Akekho amen like ayazi. uJesu ungumsindisi, hence bathandeka we have le title kaJesu ethi Jesus Christ. Abanye bayicathi igama lakhe nesibongo negama. uJesu wayenesename. uJesus Christ, uJesus kusho the Savior, umsindisi. uChrist kusho the Messiah or bracket the anointed one. Itask kaJesu uyokuzosindisa nomsebenzi kaJesu wokusindisa obukweke wenzeke uKristu engekho. Bekufuneka that Christ life, that Christ part ku Savior, so that uSavior ezokwenza umsebenzi wakhe profitable. Masikhuluma ngoChrist, sikhuluma ngogcotshiwe. Ngikhuluma kwababa. Ingakho isikhathi esikusona umoya esilwa nawo manje umoya ka-antichrist. Akusho ukuthi anti-church, akusho ukuthi anti-preachers. That's why abashumayeli baningi. Akusho ukuthi anti-denominations. That's why there are so many churches. Andinayo amen yazi. Akusho ukuthi anti-titles. That's why sinabapostoli waya, mfundisi waya, bishops waya. Devil is not against titles, not against whatsoever. He is against Christ. Matu anti-Christ, who specific. Anything hamba namafuta, anything anointed. It is the spirit that is against the anointed one. The truth, anti-Christ. Christ kusho gcotshiwe, kusho Messiah, anointed one. Njobo tu anti, shothi uzoyeka onke lama areas kuyoliwa nale part enamafuta. Akuna problem manisonda. Kodwa intambiso. Devil is not against people who are gathering and pray. No, you may do whatsoever that you want to do. Into okuliwa nawo la intambiso, the anointing. Because the power yento oyenzayo, amandla into oyenzayo adedelwa ugcobo. I'm not against this one because I read the Bible very close. Ukuba nabantu aba skillful kuma ministries enkonzweni, skillful kuhle, because ngiyakholelwa umuntu ufanele enze into agood kuyo, kodwa 90 ebuhlungu iskill sodwa ugcobo lungekho. Sifa nenkonzo yakho, sifikhona, sisafarisha ikhona inkonzo yakho. Uthi uyenza inkonzo sibe sisafarisha ngapha kanti kushoda intambiso. Ekuzosheshe kuthandaza kulenje ngiyabe I can feel.
manje into uNkulunkulu afuna ukuyenza ke ukuba kubuye ebandleni abazalwane loSkin na Alizo, kubuye abazalwane abakhonza ngogcobo. Bazalwane mase kubuye ugcobo sisobuye. Ugcoba amafutha ke kaMoya Engcwele athelwa phe komuntu. Lo laphondo olaliphethwe uSamuel lu representa ke lo laphondo namafutha wayilithela phezulu kaSamuel uka David lu representa ke amafutha kaMoya Ongcwele. That's why iBible mawulifunda la let after that the Spirit of the Lord came upon David, because you cannot separate. Awukwazi ukuhlukanisa ugcobo noMoya Engcwele. Nithule nonke esontweni yazini. Umoya wenkosi uphezulu kwami ingigcobile, because the anointing is shada no Holy Spirit amafutha kaMoya. Ugcoba ikhanda lami ngamafutha kaMoya. Indebe yami, that person was singing a correct song, because uMoya Engcwele bathandekayo ugcobo amafutha kaMoya Engcwele athelwa phe komuntu. Ehlele phezulu kwakhe amandise enza ikholwa lingabe lisahamba ngemvelo ngenature. So igrace le eba phezulu kwakho ikwenze ukwazi ukwenza izinto inkosi eyibeke empilweni yakho. Ugcobo lusebenza to set you apart. Ugcobo lusebenza to set you apart. Luyakwehlukanisela kodwa nikhona. It was kingly anointing. Ngizoyibonani bazana mina dimensions ogcobo. Ngakho wonke umuntu emakhulunywa ngogcobo nje abantu bacabanga abafundisi njalo njalo. No. Thina sigcotshela ukuleader. Kodwa wonke umuntu une access kwi anointing. Ukuthi ama dimensions ethu okugcotshwa awafani. Wena ugcotshele lokho, omunye ugcotshele lokho, omunye ugcotshele lokho, kodwa sonke siyalidinga ugcobo likaMoya Engcwele. Oh, ngizokufunda uJohn ingasabi khulekani ngoba I have to support everything with scriptures. Lithi iBible nonke ninokugcotshwa okuvela koNgcwele nonke. Ngobile nzana umsebenzi wenu. Qhubeke ningilaleleke. Listen. So ugcobo ke lukusetha apart. Liyakwehlukanisa. Uma kuthiwa into iholy kusho ukuthi that thing is anointed. Should learn to see igcotshiwe yahlukaniswa. Awukodwa nikhona nonke bathandekayo. Yeah, mangisetha lento apart ngisho ukuthi meke ngaqala nje lento yehlelwa amafutha kusho ukuthi lento isihlukanisela uNkulunkulu. Ugcobo ke liyawehlukanisela njengoba uDavid wayithelwa ngamafutha nje wayehlukanisela uNkulunkulu phakathi kwabafana. Noma kwakuyindodana kaJese kodwa after that oil waqala ngalolu langa wahlukanisela uNkulunkulu. Ingakho ngithi umbafatha ama-parents i-mistake. uGoliath wenza i-mistake. Wahlangana nomuntu kanti seqale wahlangana noGcobo. Wahlangana nomuntu osehlukanisela. Uyazi namhlanje ngizokuthandazela. Ngiyaluzwa namhlanje ngithandazela i-anointing namhlanje. Uyazi ngikhulekela ukuthi uhlangana noGcobo bese ukwehlukanisela uNkulunkulu. I am set apart for God. Somebody say I am set apart for God. And somebody say I am anointed. Hey! So the anointing set you apart. Ugcobo liyakwehlukanisa ke. Maka wathelwa ilento. Hey namhlanje ngizothandazela. Miyahlangana nawe lento. I'm telling you. Ordinary person, umuntu okade ejwayelekile, umfana kade eyilusela imvu, ingane. Hinima! Ugcobo lifika enganeni. Kodwa mele uba ngaphela qala lathela, ngisho lingathela ingane ugcobo. Meke ugcobo lwaba ngaphezulu, ilalela i-age ayibisaba nepower. Ugcobo meke lafika liyadominate. Dominate age, dominate ngisho background, dominate ngisho izimo. You begin to operate kwi-level engalingani neminyaka yakho. Awazi izinto ey'nganawe mawusunogcobo.
Akuveli kusho element encane uthi ingane. Because ugcobo liyagqoka lukwembathe likufihle. Uma ngakhuluma nawe ngathi likufihle liqede. Yabo anointing consumes you. Liqede nyanya. Kusale lona. Ingakho abanye abantu bazabacabanga ukuthi emdala lo. Kanti hayi uthola into endala. Yena uyingane. Roof lights. I'm praying. I'm going to pray for you today. Fana masihlukana kule anokule conference. Uhamba uzwe ukuthi nginentambiso nokugcoba phela kwempilo yakho. Ngifuna uyoface lalela. The conference is strategic. Yes, the conference is strategic. One, siqeda unyaka ngayo. The conference ithi siyawuvala u2025 nabanye la sibonana. Sizoqala u2026. Ngifuna uthi uya ku2026 uhamba kwenye level. Isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakho. Ngenxa yokho. Namhlanje sifuna ukuphefumula i-anointing upon your life. Inkosi izoqeda ama-church goers. Inkosi izoqeda ama-ordinary citizens. Izoqeda abantu abahlali nje abajwayelekile. Kodwa God is here to raise the anointed ones. Just to pray today. So, intambiso, your anointing set you apart. This commander, yeah. There is no way uthi ungahlangana nogcobo and remain the same. You cannot be an ordinary person after anointing. Before anointing, you are just a baby, a child, a son of whosoever. Mfana wase Soweto or stuff. But after anointing, somebody say after anointing. I'm telling you. Abantu, they begin to ask you, washona phobani bebuza wena. Nawe uba shocked. Umangazwa wena. Uthi ngaze washona phi lo yakade. Because ugcobo liyaqeda. Likhipha omunye umuntu kuwe. Khona omunye umuntu ola kwena oyozalwa i-anointing. I don't have amen in the house. So, ugcobo masikhuluma ngalo. Ugcobo i-enablement. Njengoba ngithi ngisho eqaleni. Ile ulo musa lo okwenza ukwazi ukwenza into futhi yenzeke. Abantu abaningi ningalimani. Abantu abaningi bathembe imthandazo yabe powerful, of which is good. Kodwa kukhona akhona abantu abathandazayo. Kodwa ama results angaveli. Kanti ipower yomthandazo ama results. Yini yonke ipower yomthandazo? Nasenthule manje. Yini ipower yomthandazo? Do you know why devil fight prayers? Akali nomthandazo, akali nokukhuluma. Because ayithi abantu abangathandazi so benqena ukukhuluma cha. Bakhuluma too much futhi laba abangathandazi. Badlula ngisho laba abathandazayo. Bakhuluma too much. I-challenge la kuliwa nawo la ukuthi kuliwa nama results. Kuyaziwa ukukhuluma nokuthandaza into engafani. Mawukhuluma okay it's fine. Mawuthandaza usathana kasaba amazwi owashoyo. Usaba ama results azokhishwa into oyishoyo. Usabi outcome. So anointing, the enablement, it helps you, push you. Ikwenza i-assignment nento
inkosi ekhando uLis Kabandosia yenza into oyenzayo iyenzeke. I-anointing yabo, i-anointing lubricate. Singisi leso. Anointing lubricate. Yenza yebo, ngiyabonga. Yenza kube smooth, kodwa bengifuna lo smooth right yena. Kodwa ngifuna ukuthi yenza kushelele. Bengibalekela isizulu esi strong mos, niyabo? Ifaka ngangenza example nakhona la ekhaya. Ngathi yabona i-wheelbarrow thina sikhule emakhaya. Uma i-wheelbarrow ingesenayo i-oil iyarasa. Ngithi ukurasa ngala ngithi because insimbi isuka idla insimbi. Sometimes you don't need hammer. Awudingi isando. No. Mowafaka amafutha la. Yona le nsimbi kade ihamba nenye kuba nepeace. La kune anointing khona umoya ingcwele uyalubricate, ugcobo luyalubricate. We are kunthule yaze sontweni. Ya lenza into yenzeke. Lenza sikwazi ukuhlalisana ndawonye, sikwazi ukukhonza ndawonye. Lenza sikwazi ukuthandana. Lenza sikhonze ebandleni elilodwa. Buka sispread from different families, from different background. Kodwa amahlangana ndawonye kube sengathi siqhama kuyi-background efanayo. Into edala loo nto intambiso. Uma i-anointing ingekho, ngwakwambuyazi, ngwakwagumede. There's Xhosa, there's Zulus, there's Pedi, there's Tswana, there's Venda. If anointing is not there, there's male, female, Greek. Kunom Hebrew, kunom Greek, kunom Judah. But anointing, yenza, ikhanda le glue. Keep into eyodwa ebandleni. You know, amen like I. Ngoba iya lubricate. Yenza izinto zenzeke. Somebody say amen. Another thing. Fana wazi ukuthi umi ugcobo lukwenzisa lento element. Kulamandla akwazi ukwenza lamandla osebenza ngawo okwazi ukwenza izinto. Kusho ukuthi ku-illegal ngokwa kingdom ku-illegal ukwenza anything without anointing. Ngithi ku-illegal ukwenza anything without anointing. Anointing in enablement kuyiyona nto esilekelela ukuthi sikwazi ukwenza into esifuna ukuyenza, si-achieve into esifuna ukuyi-achieve. Shuthi kuyi-illegal, akukho emthethweni, kuyicala ukwenza into ngokwasezulwini, ukwenza into ugcobo lungekho. Questionable, it question it. Ngazi uyenza ngamaphi amandla? Kwakho ababuza abaFarisi nikhona nibathandakayo. Bathi lento uyenza ngaliphi igunya? Imaphi amandla owenza ngayo lento? Bebuza uJesu ngoba bebona ukuthi lento ngeke yenziwe umuntu ntuntu. Kukhona i-authority, kunamandla negunya elithile a-operate phansi kwayo. Ingakho bathi abasho ukuthi ukwenza kanjani lento, bathi uwenza ngayiphi igunya, because babonde there is authority behind. Because ugcobo gives you authority. Ugcobo nyakizwa liya-endorsa yonke into oyenzayo, lenza into oyenzayo emhlabeni ibe semthetheni ezulwini. Liya-officialize. Ngisho indumiso yakho iba official. Iba official, even your preachings, even your teachings, even your serving, even your prayers. Yenza imthandazo yakho ibe semthethweni. Ngisho submita ini ezulwini iba legal. Isuke ine signature ne stamp ngoba i-anointing stamp. Esithi lento illegal, i-official. So what baba wethu amandla okay?
mayingekho ugcobo wenza into engekho official. Your prayers are not official. Brother, we need anointing. Ugcobo will authorize whatsoever that we do. Ugcobo is replacement of your strength and your ability. You know, ugcobo and ability. Kuyo namandla okwenza okukhulu kakhulu. Unto him who is able to do exceedingly abundantly, above all we can think and do. Lalela qini kodwa lapho. Niyale according to his power. Ngokwamandla akhe asebenza kithi. Unamandla okwenza okukhulu kakhulu. Ongaphezulu kwesicabangayo. Formula ngokwamandla akhe asebenza kithi. Ngoba anointing bafowethu, anointing ireplace amandla akho. Mali akafika ugcobo usebenza ngawakha amandla. But konke yonke ngisaba ngamandla akhe. Amandla akhe limited. Amen like amandla akhe limited. Amandla akhe ne expiry date. Akhona namhlanje kusasa off. Kodwa ugcobo noma ungalikhasha ushonise phansi mawugcobo umuntu ogcotshiweyo noma ungamcindezela, that anointing push you, anointing enables you. Ugcobo lukwenza ukwazi ukwenza into noma amandla engasekho. Ngishelele phansi. Ngishelele phansi kanje. Angaze la soyini leli phansi. Meke washizwe lilodelele phansi. Obugcobo lithatha amandla omuntu. Li replace amandla omuntu. Mase kusebenza amandla akhe. Abantu umugcotshiwe, abantu ugcobo lukaMoya Engcwele lenza ukuthi unganciki, ungarely, depend emandleni akho. Hey my God. Ugcobo futhi lwenza ukuthi wenza into wenza into encane ngaka, kodwa ama results akhona awalingane effort oyifakile. Usho kanye unokha kanye qa kuvela uthi awuyazi ngishayela nje kwase kuwa all over. Anointing iya amplify yonke into oyenzayo ihamba izifike la okade ungafika ngakhona. Ingakho umuntu ogcobo abantu baze bacabanga khona enye into owenza ngayo. Bathi ngeke ngeke sisebenza naye ndawonye nje lo. Hayi sola isalary efanayo. Hayi yini ana afford umuzi thina singawu afford. Hayi ngeke afford imoto. Kanti abazi ukuthi phakathi kwabasebenzi khona neantambisi. Ugcobo luhamba leqe kodwa niphulelene kuyashumayela. Lweqe isalary likwenza uachieve izinto engaphezulu kwaleso namandla okusebenza. Phefumula phe wempilweni namhlanje. Angizoshumayela namhlanje ngizophefumula. Namhlanje sengathi nganiphefumulela ngogcobo. Ngoba inkosi ifuna ukunibona ni-operator kwenye level. God want to break ama limitations in your life. Because anointing breaks limitations. Anointing breaks limitations. I say anointing breaks limitations. No limitations. When you forget one, little ugcobo manakhe 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Anikho liphumile. Ubani oshaya insimbi wakhipha inkonzo. Wathi ngishaya insimbi ngiyibuyise nikhona nibathandekayo. Wena uthi 1 ithule. Wena uthi 1 lithi uGobo ngiyabonga bengilinde wena. 2 3 4 5 6 7 8. Uletha sokwenza empilweni yakho. Uletha sokwenza empilweni yakho. Hallelujah. Somebody say yes. And somebody say anointing. Anointing breaks limitations. Hlale phansi ngifana. Anointing breaks limitations. Uma into isalingana namandla akho, okwathi ugcoba likafika. Anything that is equal to your effort. Okwazi. Anything that is equal to your effort. Futhi okwazi lapho ukuma chances amaphezulu uthi kuba lento ethu self praise. Ngoba njalo uyohlatha amandla amonke la. Mina uGcobo lithatha ipraise kuwe ngama results. Uthi wenza into kufela ku bebuza abantu bethu wenze kanjani. Uthi hayi. Kuvele kuvuka ingoma ethi mkhulu. Oh madithi. Unalo. Osezwe. I'm pushing you to that level. Ngikupushela ukuthi unyuke ufike la khona uthi khona no akunazi impendulo zezinto enengibuza zona kodwa ngithulele ngishumayela abathandeka uthi akunazi izinto impendulo zezinto enengibuza zona kodwa into engangiphendula ngayo mkhulu ngakibi kunesezweni inkosi kodwa khona nibathandeka. Anointing ihamba as more than your effort. Likhendu ulus kabuzuna hani. Ndoqedela kusasa ukuthi nathi niyathi baba umshumayelo okhuluma into eyodwa kuze kuyovala umhlangano. Ngabele sena. Another thing that is very much important about anointing breaks the yokes. There is no amen in this house. Let me help the elderly. Ngisiza abantu abadala. uGcobo lwephula amajoka. Ufuna ngibone tomorrow sobe siya David. Ufuna ngisikodwa sichaze leti eyenza uDavid. uGcobo lwephula amajoka. Breaks the yokes. Lalela. Umuntu ogcotshiwe alikho ijele ongakwazi ukumvalela kulo. Listen to me, avaleleke. Angisho akangene ejele niso. Ngithi akavaleleke. Ungafika ngaphakathi kwamabhasi kanje. Mele ukwelaphakama uGcobo. Lonke lihleli phansi ngoba niyazi lethu uSamson kodwa yazi la ngikhona nje uma ngenyawo uthi hey le nto ngiyazi kangcono uthi ngaya emasangweni aseGaza ukuthi anazi kwakukuphi lapha makukhunjwa ngama gates aseGaza nikhona nibathandekayo lithi iBhayibheli uSamson wabamba ama gates ayisango amasango aseGaza amasango ayivala city you don't know it makuthiwa sivalele eJohannesburg city sisivale sifaka ama-gate strong ukuthi angeni umuntu. Samson was angry. The Bible, the spirit of the Lord came upon him. Wabamba amasango aseGaza wabaduzu akodwa bafuthi ngiyashumayela la endlini yazi ngithandaza lo Gcobo uGcobo onengavinjelwa ngithandaza
Umeza lo mandla ngavinjelwa. Bekwempilo yakho ayikibe zona ivimbe. Lobu uqobo, uqobo lamajoka. Uzamemezela namhlanje. There is nothing from hell that will ever stop you. Because the anointing of the Lord that is upon your life will break the yokes. It will break the yokes. The anointing will break the yokes tonight. Satan asked them for the name, but he should go. That is going to break the yokes. All the gates of sickness, all the gates of sickness, all the gates of sin, all the gates of poverty. Because anointing breaks the yokes. Anointing breaks. Njoba kushumayela ngizwa amajoka ayaphuka manje. Njoba kushumayela ngiyawasa amajoka ayaphuka. Uyawasa amajoka ayaphuka. Coba lephula amajoka manje. Wacula umuntu wathi sangena la lapho kuthi mawungene khona abaphumi kodwa kwatholakala thina siyaphuma lapho broken. I say all your yokes tonight are broken. Ngithi onke amajoka namhlanje aphukile. Lithi iBhayibheli ugilo lophukile thina saphunyuka. Ugilo lophukile saphunyuka. Ngenxa yakho. Anointing, yes, follow me. Anointing, follow me. In the power of no more empty prayers. No more vain worship. I said to me, two man. Dini na tondo shande ya. I said, kushuma ili ngati two man. Kulu funu fucking tambi so man. We shall preach, we shall pray, we shall worship. And the results shall also show one. Sisothi sahlabelela qamuka amajoka. Sisothi sashumayela phuka amajoka. Not by might, not by war.
Not by strength, but by my spirit, says the Lord. Tobolo pula majoga, I want us to end here. Tobolo. If Devin Dotagas fights the church, we are as an angelele, Hona. For Satan, I can lie. I can lie just in a letter standards. No met funugalo for so I'm cool. No melo nabazala no yaz. What he has buffeting 30 risky at this time. Go back, laba bantu banogcobo. Ugcobo ojelela ukwazi penetrator. Liyolwiza ibisilele. I'm still praying that uNkulunkulu alilekele libandla lazi ukuthi amandla anointing angakanani. Yazi why? Angifuni sisatshiswe amademoni uSathana abathakathi. Sinogcobo. uDavide we example. After anointing, you don't just khudulo phaqa. Ithina makwaikwai nga. You don't just khudulo phaqa and live like a slave. After such a wonderful and big, after anointing, from that time going forward, David's life changed. The mistake of a bearer here, because he bear being a gavin, he bear it before chapter 16. That's why the timing he bear was wrong. Ube behlakaniphile ubefana bamphutha uDavide esalusa izimvu lapha engakabizwa in the house of Samuel, in the house of Jesse. Namhlanje, this is the house of Jesse. I'm sent by God. I'm like a Samuel. In my head I'm carrying a horn. Esandleni sami ngiphethe uphone. Lalela uSathana okugeje wavuma. Imistake kaSathana ukukuvumela uze kule conference. Ubefana qede before this conference. Yes, if we say it's a life-changing conference, this is not just a slogan. Because your life will change tonight. Usathana ubehlakaniphile ubefana akubambe ungakafiki la. Ungeke ungena endlini kaJesu and come out the same. Because namhlanje ngiyezwa kunendambiso. Your life after that, going forward, you change. Your life after this ministration will never be the same again. Your life will never be the same again. In the house of Jesse. Something got Jesse. To be continued. Listen. Ukubi timing kangaka lo baba lo Goliath bafana mphuthumelo mfana esalusile. Engakabizwa. Awungizwe iculo elidala mathi. Simenyiwe namhlanje ukuza. Very figure after anointing. After this young man was anointed, good shot. There are few things that I will mention tomorrow. You miss tomorrow's service at your own risk. There are things that almost 5-7 things that David did correct before a party candle got Goliath. I will mention those things are so much important. I will never mention it today because my time is over. Things as David very correct. Before Abambi Kanda got Goliath, Ayo Manara, we love chapter. That's what they call and present the head of a giant. You cannot present the head of a giant. Sequence. If you want to raise the giant killers, the giant chasers, you need to understand that part. But the Pumela.
After anointing, then he went back. Bambiza bamgcoba waphindela wayolusa futhi. Kanti uselusa kwenye dimension. Same duties, same exercise, same prayers, same local church, same ministry, same person, but different dimension. Different dimension, different anointing, different grace. Wabuya lo umsebenzi kade wenza kodwa kwenye level. Timing yamabhere afika kwi-second session after elevation. If Berea was you, kwafanele ngimbambe lo mfana engakabizwa, ngimphuthume engakabizwa uSamuel. Ngeke emva kaSamuel, ngeke emva kwamafutha. Musucaba ukuthi uzofika nezimpi enwini. Poor Bere, you'll die in the hand of an anointed person. Uyofela ezandleni zabagcotshiweyo. Namhlanje lalela namhlanje ngizomemezela phezu kwempilo yakho. Khona izinto ekade silwa nawe izofela ezandleni zakho. Yeah, naboshana banoso. Yes. You will no longer pray a prayer. Awusathandaza a religious prayer. Awuthandaza. We are going to break the yokes. We are going to open heaven, and we are going to kill the giants and kill the bear with your own hands. Lalela, awuzukulekelelwa. You are going to kill the bear yourself. Nebhere limangatha awulokhu kade ngiyibukisa ngakho. Kwenzekeni? Ngiyendlini kaJese ngathelwa ngamafutha. Emva kwamafutha sebengenyanga abahleli phansi abamengenyanga. Emva kwamafutha my life changed. Just declare us it is a life-changing conference. We mean it. Because your life is going to change tonight. I say your life is going to change tonight. I repeat myself, your life is going to change tonight. With the members and the anointing of the Holy Ghost is all over this building. It's all over this building, and it is upon your life. And your life is going to change tonight. Tell Makela, tonight is tonight. How do you access anointing? You receive it. How do you access anointing? Quick one. You just receive it. You believe it and you receive it. Njoba ngikhuluma nje is a sermon kwabanye. Kwabanye intshumayelo yantambama. Kodwa nithuleleni ngashumayela. Let's lift our hands. I want to pray. Kululu cobo lwakho Nkosi all over this place. Jesus. When I was praying, the Lord says, tomorrow I will talk about the different dimensions of anointing, so that you will understand that I'm not just singing a song. If every one of us have an anointing upon his or her life, but dimensions are not the same.
duties and an assignment of our anointing are not the same. And others are anointed to follow. Abanye bagcotshela ukulandela, abanye bagcotshela ukuseka, abanye bagcotshela ukulida. But bottom line, we are all sharing the same anointing for different duties. Kahle kahle masithi sibingelela abagcotshwa benkosi sisuke masikhuluma nabafundisi sisuke sisho abagcotshwa kwi-dimension of leadership. Kodwa ngokomthetho masithi sibingelela abagcotshiweyo sikhuluma ngabo bonke abantu abafika eKristu bagcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele. Ngakho mawuthi ugcotshiwe fanele siqhubeke sithi usho kuyiphi dimension. I'm not trying to introduce a new doctrine, but I'm sharing the word of God. That one is true, it's biblical. I'm showing scriptures. Everyone have anointing. There's no way that you may have Holy Spirit and not having anointing. Umoya Ngcwele uqobo phela bafutha amafutha othela umoya Ngcwele. For what assignment, for what duties sekushiyana lapho. Funa namhlanje wazi abanye bethu they already have that oil phekwe impilo yakho. Ukuthi uSathane ukayekha ngabahlebela uthi abanawo. Kwabanye sizokwenza activate. Abanye sizo introduce something new. Sizonyakazisa into ekuwela. Abanye sizoba introduce to the new world. It is not good for you that you live a life without anointing of God. Lift up your hands. Funa sihlangane sonke njengebandla sithandaze njengabazalwane. I feel this prayer we must make it very serious. Funa uthandaze. Uthi Moya Ngcwele cela ungithele ngamafutha. Kusasa I will lay my hand upon you. Ngithandaza kusasa because namanje mangikhuleka ngiyabona ukuthi inkosi kukhona abantu abathile la efuna ukuactivate into zabo. Yes. But please we shall do that tomorrow after umnikelo wethu sowenza a serious offering esowenza kusasa. Then I'm going to lay hand upon your life. Because I will be conducting offering tomorrow. Lift up your hands. Asithandaza sonke baba Ngcwele siyabonga. Come on everyone and pray. No one silent. Everyone is praying, no one silent. No one silent. Activate this thing. That's what is
Abayifukamele lento ngiyayizwe khonto eqhumayo
Litetele kunamaprofeti angezwa bayiqhumisa lento. Urabasika ulabasaka. Uya ali iyakashakatapa urakata uya irakat uya lekata iyali yashakatapa ili yakasha ali izi asha eli yakatapa papapatata iyakasha pakata iyali yakata tatata ili iyashokoto ali yamate edini katopa.
Umoya kaJehova wehlela phezu kaDavide kusukela ngaleso sikhathi kuya phambili. This is the new beginning. From that time going forward. Namhlanje sizokwenza a declaration, sizomemezela. This is your time and your season. Isikhathi sakho lesi sesiqale sisha. You shall walk in a new dimension. In this conference, Nkulunkulu usithume to usher you to your new dimension. You shall have a new walk. You shall see things in a different way. The Spirit of the Lord has come to replace your effort. Noma sesebenzile ngekwazi ukuyibonga ngoba ayikho into eyodwa ezoba isayini ukuthi ucontribute something. All the glory and worship shall go straight to the Lord. Father, I thank you, I praise you. Nginikeza lonke udumo nesibongo. Ngiyakhazimula tonight. Thatha inkazimulo lonke namandla nobukhosi, let it be yours in Jesus' name. While we are still standing, our eyes closed, before we close the service tonight, I want to surrender my life to Jesus. I'm here at the conference. I'm not saved. I don't want to take risk. The quality of the conference. See, as it's believers' conference, but we don't want to take a risk. Everyone is with us. Maybe I push myself to come. I want to hear the word of God. Maybe my life will change. We are in the right place. Jesus loves you. Yes, breakdown. I'm no longer saved, but I still love him. But unfortunately, I'm not living for him. But now tonight I want to renew my vows. Permanent. I can't live like this. Maukona, lift up your hand. I want to close the service. Before I want to pray with you. Opportunity. Lift up your hand if you are here. If anyone says, Jesus, I need to, I want to come to you. I see hands. I'm so excited. I see beautiful hands. Angifuni sithathe risk bazalwane. uJesu uyabuya, we cannot risk. Sicabanga ukuthi bonke abantu bafikile kuJesu. We must asiqinisekise lokho, the Lord is coming very soon. Come before 10 palms izandla if you don't mind. I want to pray with you. Then we close the service. Then phume phakathi kwabantu and come to the Lord. Jesus is waiting for you. Bless you. Tell them badedele beze ngaphambili. Mawukhona omunye thi ngize kule conference. Ngithole invitation from my sister, from my brother. Kwathiwa kunenkonzo wangi-invite to come. I want to pray for you. God bless you, Mama. God bless you. God bless you. Oh, I see an old lady. Bona no mama umdala eza. God bless you. God bless you. Yeah, several questions. Yeah. All right, Mom. God bless you, Mama.
uNkulunkulu akubusise sondela kancane salikwazi. God bless you. Cela niphamise izandla. Lift up your hands. Ngifuna ukwenza umthandazo nani. Ibandla libasize. Asesho lo mthandazo Nkosi Jesu. Namhlanje ebusuku. Nginikele impilo yami kuwe. Ngiyavuma ukuthi ngonile. Forgive me. Ngicela ungigeze ngegazi lakho. Ngibe ngcwele. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. uJesu uyaphila. Ngomlomo wami ngiyavuma ukuthi uJesu yena yedwa uyinkosi. Ngiyabonga Baba ukumukela ithuba lokusindiswa ngisaphila. uJesu engakabuyi. Amen. Precious Lord, I pray for umama. Ngithandaza ukuthi isandla sakho sibe phezulu kwempilo yakhe. Mbamba umkhulule kuzo zonke izinto ekade zimbambile. Ngiyazi isiqalo socobo ukufika kuKristu. Umusa wokuqala is a saving grace, umusa wokusindiswa. Ovula iminyanga yeminye yonke omunye umusa nama levels awo. Namhlanje ungena esangweni lomusa. Ungena ngoJesu inkosi. Baba ngiyabonga ukuthi bonke abantu abeza kuwe uyabamukela. Akekho ombalelayo. I give you praise. Coba umfihlo umsekele. Umenzele umusa ngiyamthandazela. Umama ngiyamkhulekela. Egameni kaJesu uze kuwe. Na yonke enye into bengesike kaNkulunkulu efika esempilweni yakhe mayiphuma mase kufika nayo. Impilo yakhe from today sekuyindawo yakhe yokuhlala. No more second space samademon anymore. Ngoba wona usukhona. Size kwenkosi yami umthwalo umama ngisho le decision ayithathe namhlanje ahambe nayo impilo yakhe yonke. Siyezwa ukuthi uDavid after ukuhlangana noCobo kusukela ngaleso sikhathi impilo yakhe yashintsha going forward. Siyabakhulekela ke lapho ukuthi kube njalo in Jesus name. Amen. uNkulunkulu anibusise ke bazoni attenda kahle ngicela abani attenda bazalwane. Ngicela silethe umnikelo wokubonga bese sime ngenyawo sonke. Let's all come and give and say thank you Lord. Let's all come and give. Check your purse and your wallet and say Lord thank you. Abazana bani speed libadla niyakaze ukuze sivale inkosi. Let's all come and say thank you Jesus. Let's all come and say thank you Lord. Check your wallet and your purse. So let's all come. God bless you man. So bega nje la phansi, bega phansi. Come, let's all come and give. Let's all come and give. Check your wallet and your purse. Say thank you Jesus. God bless you. Mawunikela nomnikelo lokubonga ukuthi makube kimi njengokusho kwezwi lakho. Mawunikela nomnikelo lokubonga ukuthi njengoba uNkulunkulu eshilo sekunjalo. Leskeza. God bless you. Let's all come and give and say Jesus thank you. Let's all come and give and say thank you Jesus. God bless you. Bekisho nama envelopes ababuyisa abazalwane. Akhona namanye akhona we may take the envelopes. Ababephethe ama envelopes. Uzwile wathi kuthathwa nama envelopes. Ngicela bawabuyisa abazalwane. uNkulunkulu anibusise. Mawuphethe envelope phambi isandla mawuphethe envelopes so that uzokwazi ukuthi ulethe. Shulethile mhlobo wakho. God bless you. God bless you. Tomorrow afternoon sino special offering bathandekayo.
sine appreciation pastor appreciation pastor appreciation. Siyacela abazalwane abafundisi ama affiliates abafundisi abahlangana nathi nabafundisi abathanda iministry la ekhaya noma umfundisi nama visitors. Cela kusasa siphathe nomnikelo uthi xa sobe sizobonga inkosi ngomfundisi umsimango noma umfundisi umnyanga. Umfundisi umsimango it's just a appreciation umnikelo osezweni. So kusasa sobe senza lo mnikelo. Ibandla have prepared something but kufanele nathi kube khona something that we do. So ngicelana ukuthi silokhu siphathe nomnikelo kusasa. Uma inkosi sibusisa nje ama 1000 abafundisi ama 2000 ama 9000 silethele umnikelo just to say thank you. Sibonge inkosini ngesipho. Umsibango uyanibusisa ngala eJohannesburg bazalwane. Amen. Inkosi yamsebenzisa. Amen. Kusasa sobe sizobonga lokho ke. Yeah, kusasa sizobonga lokho nje. Lokho esikubonayo. We are here to say just to say thank you. Mfundisi uTshele. Amen. Yeah, siphathe nje bathandekayo umnikelo. Inkosi mayikubusisile 1000 rand 500 rand. Umnikelo weHonor uletha njengokwekubona kwakho njengendlela le ndlela ombona uNkulunkulu eyiyo kulowo muntu uletha kanjalo. Yeah, ngishawe ethu besithi ayishama 200 kodwa iHonor is something different because iHonor ithi inikela njengendlela engibona ngayo. Nikhona nibathandekayo. Yeah, bengathi 200 thothi wena uboni ile 200. Sengishona kubazalwane. Ngiyazi siqoqile kusafanele siphinde siqoqe. Please bazakuthatha abasebenza 100 lokho lo ilungile iformula nje order yasesontweni kodwa iHonor I'm telling you iHonor is something different. It no singahlanganisa ukuze sihleleke kodwa mawusu honorisha ukuya ukuthi yini oyibona emehlweni akho. Nikhona abazalwane. Amen. Ngenze example ukuthi makuzingane uza umuntu ukhipha isticks it umuntu honorisha ngokwevalue yakhe umnika 10 rand mina ngothenga ama chips. iHonor ilingana ine value kumntwana. Once kwaqhamuka another face umuntu omdala you cannot just keep a stick sweet and say Honor. Yabo ngoba ushuthi istick sweet city mina ngikubona ngazuthi ungumntwana. Ngoba iHonor isuka ichaza ukuthi ubonani phambi kwakho. Nizweni? Amen. Yeah, sengisho ukuthi naye ibandla njengoba silingi noma kulungisiwe. Please ngicela siyo honorisha. Mawuthi beshaye nje indishi khona lethu indishi ngapha kwaZulu. To he nomunye ngicela lo mnikelo lo appreciation umnikelo weHonor. Uthi nginikela njengalonto engiyibonayo. So kungashayisani kokubonayo nokuphetheyo. Malibonge igama lenkosi. Tomorrow kusasa kokusasa. God bless you.